Igama uPastor Nick Channel Nyufleke sicela ke wenze ubalekile kufanele ukusubscribe nokulike nokunikela kwi-channel. Inamba yami isebenze ukungifonela kuphela. Mina nawe sizwe singaxabani singathukani. So uNomacala Elizabeth uThokoza mkhulu ngicela ukubuza uma uphupha isitha singena sihleka kuchazani. So uma ukhuluma ngesithi ukhuluma nge-enemy. Number 1, asithi thina besizothi uma uphupha isitha sisho kusho but ukuphupha umuntu nokuphupha isitha sihleka kuyinto eyodwa. That is why ngingafuni ukuthi ngisenze ukuthi uma uphupha isitha sihleka bla bla bla. Asithi nje uphupha umuntu ngoba kungenzeka uphupha umuntu umbone ehleka esimaya buka. Then it's similar to ukubona isitha sakho sihleka. Number 1, uma uphupha la umuntu kuwuphawu uma ehleka. Kusho lo muntu lo uyingozi futhi ungumkhapheli noma kangakukhaphela uma ungamsondeza eduzane ungamsondeza kuwe. uHabakuk verse 1 verse 10 uHabakuk 1 verse 10 uthi ke yebo sibhinqa amakhosi nababusi balusulu kuso sihleka zonke inqaba sinqwabela uthuli siyithathe. 2, umupho futhi la umuntu uwuphawu uma ehleka lungabe ukuchaza ukuthi kumele umqaphele futhi uyiqili nomkhohlisi ongakelimazi isithunzi sakho kodwa uzenza muhle kuwe. Izaga 1 verse 26 nami ngiyahleka ingozi yenu ihlolodela ukufika kweni kwesabayo. 3, yenzeka futhi umubhala umuntu kuba uPaul uma ehleka olungabe lichaza ukuthi lo muntu ungumapholise futhi uyakujabulela ukubona ubhekene nosizi nezinkinga. NgokaLuka 8 verse 53 bamhleka usulu bazi ukuthi ufile. 4, kuyenzeka futhi uphupha umuntu kuba uPaul uma ehleka olungachaza ukuthi lo muntu kungenzeka ukhungethwe ke usizi nezinkinga ezimephuca injabulo. Izaga 14 verse 13 nasekuhlekeni inhliziyo inobuhlungu nokuphela kwentokozo kulusizi. Kanti uLuka 6 verse 25 maye kinina basuthiyo kalokhu ngokuba ke niyakulamba maye kini bashekayo kalokhu ke ngoba ke niyakulila nikhale. Azivale ukuthi number 5 futhi umuntu kuPaul uma ehleka lungabe lukhomba lo muntu ubhekene nesikhathi ke sinzima futhi ugcwele lo muntu ukudabuka ugcwele ukudomazeka. EkaJakobe 4 verse 9 yibani lusizi nidabuke nikhale ukuhleka kwenu makuphenduke ukudabuka. So siyabonga ke uNkulunkulu engathi ngakubusisa. Yebo inamba isebenze kuphela ukungifonela uma WhatsApp no don't WhatsApp me, don't send me an SMS. When you send me an SMS, I'll just look at the SMS. I will never respond to that SMS. Go WhatsApp, you will be lucky. I will tell you to call me, but I will block you.